Yabona-ke la sazokukhombisa yonke ke le ndawo. Indawo ke lena ke enhle kakhulu. Woza la, woza, woza. Cha, yinhle malume. Uyabona lapha? Namabhilidi aphezulu. Ozwindi bey'ngane ke labayana. Laba bathi. Bathi. Oh, Kodwa ehe, kodwa ngisafuna ukuyokukhombisa ezinye indawo ezinhle kakhulu. Kuphi lapho malume? Ah, ungangibizi ngomalume nkosi yami, mina ungangibiza ngomzwa. Ukhululeke, hayi ukhululeke, yabona la usufike ekhaya ke manje, ngisazokuyisa nasemasaluni, uluke kahle, ube right, phela umalume uyakuthanda. Nami ngiyakuthanda malume. Siyaphi malume? Anotshani le ndawo yazi. Hayi, inhle kakhulu le ndawo, kusenamabhilidi, angithi uyabona lapha phambili. Makhulu malume. Asambheke khona indawo engisafuna ukukukhombisa zona. Oh. Yabona kunendawo yokujima, yabona la la la. Jima wonke umuntu lana. Yini gym malume? Oh, i-gym. Ngizokufundisa, siyajima. Oh, lona ke umshana wethu, umshana wami. Umshana wami lona engamlanda emakhaya. Sihlala naye ekhaya naye. Ya. Hayi, ningabingelelana nje kube mnandi, sibuye siqhubeke nendlela. Oh, ngiyajabulela ukukwazi. Malume, igama ngilitholayo. Hayi, igama uSindi. Oh, hayi. Malume, hayi. Hayi. Ngijabula impela ukukwazi. Hayi, ungaqhuba. Ngiyabonga. Hayi, mina ngiyayijimela ke nje, iyona nto engiyenzayo. Ngiyayijimela nje mina, iyona nto engiyiphilela ngawo, uyazi malume. Hayi, hayi, hayi. Lo njengoba bese ngishilo ukuthi umshana wami lona. Kodwa ke umshana hayi, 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 usengihluphe kakhulu umshana wami lona. Hayi, akaqiwa sketi lo. Yambona lo? Hayi, usengivithize, wangivithiza, wangivithiza. Uyazi wenza inkinga ke lo. Ngifuna phela nazane ukuze lento lena sikwazi ukuthi sizohlala ka Ulungile nje malume. Ulungile emehlweni wakho. Angifuni ukuthi uyijwayele leyo nto leyo. Lo umshana wami lo wangijikela mina, wangijikela esiswini njengotshwala. Walala nonkosikazi wami lo. Angifuni ukuthi umbuke ngalowo mehlo lawo. Ugange kabi lo. Lo. Asikho kodwa isidingo sokuthi ukhulume yonke lento. Angikho lapho mshanami, kodwa lento lena Sengiyijimela. kufanele lento lena ngiyisho ukuthi wena unjani kahle kahle, uphila mpiloni. Mina Uyabona njengobe la uzojima ujimela amantombazane lo, uyinja kabi lo. Malume, ungambiza kanjani umuntu ngenja? Ayi, awuma, uyabona ukube kuthiwa uyamazi ingabe awuyikhulumi lento oyikhulumayo. Lo uthandwa iwona wonke amantombazana la endaweni, uwathanda wonke njengoba ngikutshela nje. Uyabona lo, wena ukhululeke, uyabona wena ube nami, uhlezi uhamba nami la eduzane, mina ngisazokwenzela izinto ezinhle. Uyangizwa ukuthi ngithini? Mina ngiyayisebenza. Hayi lo doti lo. Malume. Ungambizi malume ngodoti umuntu. Inja kabi lo. Angiyona Lona kungenzeka ukuthi namanje unengculazi lo. Ngikutshele. Malume kanti unjani wena? Ayikho into othi ngijani yona Hayi, wena. malume. Wena uyagula wena. Hayi, malume. Awukwazi ukuthi ungahamba udlokodla yonke amantombazane lana bese uyitshela Usuke ukhona uzophila malume, njalo. ayikho Ngisuke loo nto. ngikhona, ikhona le nto, ungazongiphendula kanjalo. Ngiyaxolisa malume. Okay, hambani ke malume, hambani. Velani nihambe ngiqhubeke nokujima. Hawu. Hawu. Usunomshana omusha ngithi? Angithi usunomshana omusha? Asambe Hambani. ngiqhubeke ngikukhombise indawo. Yonke into izoba right.